Dlamini uthi-ke kabe nemeneze ngesikhangiso esishicilele uMaspala iTheku enkundleni yezokuxhumana nalapho wazisa umphakathi ngomthetho kumele ukuthi-ke kumele bafake izicelo uma bezohlaba izilwane ezifana nezimbuzi nezikomo njalo. uDlamini-ke uthi lo mthetho uhlose ngawo ukucindezela ikakhulukazi labo abagxileke emsebenzini yesintu njengoba bengeke bakwazi ukumelana nayo yonke imiqathango okubekwe kulo mthetho. Bashaya phansi ngonyawo abelaphi bendabuko ngesaziso esixhunywe uMaspala iTheku ekhasini lawo enkundleni yezokuxhumana ngodaba-ke lokuthi umphakathi kumele ufake izicelo uma-ke kunesidingo esiwuphoqa ukuba-ke uhlabe izilwane ezifana-ke ney'nkomo, iy'mbuzi kanye-ke nezinye. Abelaphi bathi-ke lokhu okufuna uMaspala kungaphezu kwamandla abo futhi-ke kabahlonizi ukuthi abasoze-ke bakuthobela. Awukwazi ukuthi uyofuna imvume wasebenza ngamathongo, sebenza ngamahlozi. Uma kudinwa amathongo manje, kudinwa amahlozi manje, nangu umakoti uzithwele sokumele atete abelethe. Awukwazi ukuthi siyofuna imvume umakoti kumele kushwelezwe emsamo noma kuthethwe emsamo kubulawe isilwane la. Awukwazi ukuthi uthathwa inkosi yamanzi ikusemanzini ithwele ngamaphiko ayo iyofaka emanzini kuzolindwa isikhathi soku-apply imvume ipermit. Awukwazi ukuthi wenze umsebenzi ozoloko ucela ufune ipermit yawo nawe necala emsebenzini kwathiwa wena uyaxoshwa manje. Lithi idlozi awubonganga umsebenzi sakunika wona njengoba unecala oluqula kusasa qala ubonge umsebenzi sakupha wona. Lo sabintezi uzophela vele wena usuxoshiwe nomuzi nomndeni uyondle izingane. Ayikwazi ukusebenza ngathi sabelaphi bendabuko lento. Siyayizwa siyayivuma kodwa ayikwazi ukusebenza ngathi nathi. Nakuba lesisaziso sesikhishiwe enkundleni yezokuxhumana sivezile ukuthi inhloso yalomthetho kangena kuphela ukuqinisekisa inhlanzeko ngakwezempilo kulabo abadla yona-ke inyama yokusuke kuhlathiwe, kepha-ke nokuqinisekisa ukuhlalisana emphakathini. Okunye-ke okubaluliwe ukuthi-ke lo mthetho kangeke ukhethe iphela emasini njengoba-ke uzosebenza kuzo zonke iy'ndawo engaphansi kwaluMaspala. Okunye-ke ukuthi kumele isicelo sifakwe ngaphambi kwey'nsuku eziyi7 ngaphambi kokuthi-ke isilwane silethwe-ke kuleyo ndawo ekusuke-ke sizohlatshwa khona. Ithimba likhulumisane nezakhamuzi ukuzwa uvo lwawo ngalokhu. Kona ngizwile lento ayizange ngikhulume emoyeni njengabantu esazi ukuthi sigcina kakhulu amasiko ethu. So noMaspala uhlulekile ukuthi usicabangele ngamanye amazwi uyicabangele wona. Hayi ngoba kukhona la bevikela khona ezempilo ukuthi mhlawumbe khona kulimala khona ngoba ngibona ukuthi ukhona la kulimala khona uma ikuphi noma ukuhlinza imbuzi ngoba lokhu kuyinto esiphila ngayo. Ngeke uye nje emabhusha sayithenga inyama iyahlatshwa inyama emabhusha ekubulaweni kwezinyama ezisemabhusha. Akekho umuntu okhulumayo kulokho ngoba ngikholela ukuthi bazoba nawo umthetho ukuthi emabhusha babalawula ukuthi bahlabe iy'nkomo engaphi ngosuku noma bahlabe imbuzi engaphi noma iy'ngulube engaphi. Into nje izocindezelwa ibala lomuntu omnyama. Lo mbono uzocindezela abantu abamnyama. Nkosi bendleka kanje. Umbuzo wami usekutheni ukuba nabelungu bebekwenza lokhu ukohlaba ngabe ukhona yini lo mthetho nje. Kumele akhumbule angalibali ukuthi thina sinabantu abamnyama siyahlaba sinamasiko. Lo esuke sikwenza sisuke singenzi amaphathi sisuke sigcina into ewusuku lethina abantu abamnyama esixhumanisa noloko esixhumanisa namadlozi ethu. Lo kuyindlela yokuxhumana nabantu bakithi abangasekho esikhoyelwa ukubona. Angiboni ukuthi lokho kuzomsebenzela ngoba nala edolobheni mawubheka kunabantu abangenawo ama-permits engaziyo ukuthi uzokhona kanjani ukunikeza abantu ama-permits omhlaba ebesahluleka ukugcina imithetho yakhe la edolobheni nezesimzo zakhe kubantu abala. Uzokhumbuleka ukuthi noMaspala usandaveza ukuthi umphakathi owakhela iy'ndawo zasemakhaya ngaphansi kwawo usuzokhokha-ke imali elinganiselwa